Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizobula ngehlabelelo 103 inkosi kusekuphama kwebandla. Oh, sivumele wena Nkosi, isithala sakho, sivumele wena Nkosi, isithala sakho, seshumayele
awusihambise ayizila Amen. Ihloko salenkulumo noma lentshumayelo sithi inhliziyo embi ayiphakelwa. Inhliziyo embi ayiphakelwa. Incwadi kaJeremiya 17 from verse 9 to 10. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke, futhi ayalapheki. Ngubani ongayiqondi na? Mina Jehova ngiyayiphenya inhliziyo, ngihlole nezinso, nginike yilowo nalowo njengokwezindlela zakhe nangezithelo zezenzo zakhe. Amen. Ngomnye unyaka inkosi ilanga yakhuluma yajula ngenhliziyo embi, inhliziyo engenalo uthando lomunye umuntu, umuntu ozithanda yena kuphela. Uthi ubaba kwakunengilosi enkulu ezulwini egama layo kunguLucifer. Le ngilosi yayihlakaniphile kakhulu futhi iyinhle kakhulu, kanjalo futhi ikhuthele kakhulu. Kodwa le ngilosi yinye into eyayingenayo, uthando. Yayingenalo uthando lokuthanda omunye umuntu ngaphandle kokusithanda yona. NoNkulunkulu le ngilosi yayingamthandi, isola konke akwenzayo, ibona sengathi yona lokho okwenziwa uNkulunkulu ibizokwenza kangcono. Egcineni le ngilosi yavukela uNkulunkulu, yafuna ezinye izingilosi ezizoba ngakuyo, bese zisusa uNkulunkulu esikhundleni izwi liphathwe yiyo. Nempela le ngilosi yagcina isinamabutho ezinye izingilosi, ithi izobhekana noNkulunkulu, ilwe naye ize imnqobe. Yalwa nezingilosi ezingakuNkulunkulu, kodwa lezi ezingakuLucifer oyaziwa ngokuthi uSathane zagcina ngokwehlulwa. Uthi-ke ubaba ilanga
ayikho into eyinkinga njengomuntu ongonalo uthando lomunye umuntu, kodwa osithanda yena kuphela. Umuntu ongenalo uthando akaba nalo uthando ngisho lomzali wakhe, ngisho labafowabo noma lodadewabo. Akabi nalo uthando ngisho lwabantwana bakhe, kodwa usithanda yena kuphela. Ungabi nalo uthando lomunye umuntu kuhamba nenhliziyo embi, kuhamba nomona. Umuntu osithandayo yena kuphela akakwazi ukungabi nawo umona, ngoba yonke into ufuna kube ngeyakhe, nodumo lukaNkulunkulu kube ngudumo lwakhe. Umuntu onenhliziyo embi akanakukholwa, akunasikhundla esontweni noma emsebenzini ongasifuni, ngoba yonke into enkulu uyaye ayibone ifanele yena. Ubaba Ilanga wakhuluma ngumfundisi owayekhona lapha eKuphakameni. Uthi ngelinye ilanga wabizwa ngubaba mkhulu, wabe sebuza ukuthi lo mfundisi umbona enjani. Uthi ubaba Ilanga ngathi, baba ngimbona lo mfundisi elungile. Baba mkhulu, mntanami wenza okuncane. Uma uthi lo mfundisi ulungile, wenza okungani? Yebo uliqhalaqhala lokukhuluma, kodwa akalungile. Nawe ngelinye ilanga uyoze umbone ukuthi akasiyo lento ocabanga ukuthi uyiyo. Uthe ubaba ngelinye ilanga kwasekugula umshumayeli. Uthe segula ubaba Ilanga waya kulo mshumayeli. Uma efika kuye umshumayeli wabe sethi, Nkosana, ngiyagula, futhi ngiyabona ukuthi ngizohamba. Ngamtshela ubaba ukuthi lo mshumayeli ufa. Wabe sethi, baba mkhulu, uyakhumbula ngikubuza ngalo mfundisi? Wathi wena ulungile. Usiyabona-ke ukuthi ukulunga kwakhe kuhamba ekucineni kulungile. Futhi uma uthi ubaba Ilanga esontweni ubaba mkhulu wabe seyikhuluma ebalisa ngalo mshumayeli osefile. Wathi, hayi, bangiyala bambulele umshumayeli wami. Lo mshumayeli ubekhuthele engakhela izindlu, futhi alikho nephunga ayenalo ngamantombazana, ize wayihlala phakathi kwawo. Sengizowakhela ngubani izindlu? Lo mfundisi wabe eseshawa isazelo salento embi oyenzile. Wabe seyihlubuka elishiya leli bandla. Egijima eya lapho okade kulele khona isidumbu salomuntu, afike akhotha igazi lakhe. Kwase kubikwa kubaba Ilanga okwasekwenzeka. Lamantombazana abanjwa akhulekwa. Uthe uma ubaba ethi uyawathandazela, kwase kukhuluma lo muntu kuwo esengimoya. Ekhuluma kuwo njengoba ukukhuluma umsakazo. Lamantombazana ekhuluma kanye kanye.
uthi lo muntu okhuluma kula mantombazana ekhuluma eqondise kubaba ilanga uyohamba usinda bengithi ngiyakubulala namhla uthi ubaba ubuze ufune ukungibulala nje ngoba ngenzeni uthi lo muntu bengifuna kuba kube yimi umuholi waleli bandla uthi ubaba kanjani ngoba wena awusiye nomshumayeli uyiphoyisa uthi lo muntu osekhuluma sengumoya ekhuluma kula mantombazana vele kade ngisifuna lesi sikhundla mina ke uma ngifuna into ngiyithola ngangifuna ukuphatha ibandla lika baba esefile kwase kufanele size ubaba omkhulu yikho ke bengifuna ukuliphatha naleli bandla mawushembe engasekho emhlabeni uthi ubaba lesi sibindi singaka wasithathaphi uthi lo moya ngasithola ngisakhula mhla ubaba efile ngangena endlini lapho isidumbu esasilele khona ngafike nganquma umune wakhe ngase ngihamba ngiyowosa ngawudla ukuze ngithole isibindi sokwenza noma yini engifuna ukuyenza uthi baba hawu wosa umune kababa wakho wabe usuyawudla ngoba nje ufuna ukuba nesibindi lo muntu wakwenza lokho kuyise owabe engumprofeti okunguye owamemezela ukufika kaShem lo mfana wabe esebona ukuthi ngoba uyise ube ngumprofeti naye akaholele libandla lamaNazaretha abe ngumprofeti le nkulumo yamshaqisa ubaba ilanga wabe sebiza amakhosazana amadala afika nalomfana esebuza ukuthi washona kanjani umfazi kwakuyiswa lomfana ngiyethemba ukuthi nikenizwe ngomprofeti umfazi bathi washona kahle kodwa okwamangalisa ukuthi kwathi eseyongcwatshwa omunye umune wakhe watholakala ungasekho laselinukana kakhulu ibandla laze lihlukana phakathi wayesethi ubaba ilanga leli demoni aliphinde lokho elikade likhuluma kuye nempela laphinda idemoni bashaqeka abantu ababekhulena lo muntu ukuthi kanti babehamba nesilwane niyayibona indaba kaNkulunkulu lo mfana le ndaba wayekhuluma esefile seyidemoni wabuya wangena kumantombazana amabili wayesekhuluma nawo ukuthi njengoba befuna ukubulala ubaba ukuze ephathelele ibandla lamaNazaretha lokho wakwenza kuyise esefile wangena endlini wafika wanquma umunwe wakhe esefile wahamba nawo entabeni wafike wawosa wawudla ulusifake kwathi uma esexoshiwe ezulwini umoya wakhe wabuyela usubuyela emhlabeni ususebenza kubantu abaningi nomdolomba wayenomoya kaLucifer noma esewafa umoya wakhe wabuya wazohlala ekuphakameni wangena kubantu abaningi khona ekuphakameni wakhuluma ngalokhu ba wathi lo moya kaMdolomba awuhambanga uyaye ubheke umuntu ofanele ungene kuye bese ungena kuye naye besenza exactly lento eyayizwa uMdolomba ngoba umoya usebenza kanjalo uthi baba ilanga kwathi kade encwatsha emini
kwathi ukuhelela wabonakala umoya wakhe eseyisipoki uphuma kwabheka bezayo uzongena ekuphakameni. Wayebona ngisho ngamandiya angomakhelwane evutha ephuma kwabheka bezayo eyongena ekuphakameni. Umdolomba ngenkathi esepoka evutha wayebonakala ephuma ethuneni ehambe eziyongena ekuphakameni. Kuphuma abantu endlini bembona. Manje seke kwathi ukuthi ukhwalala. Inhliziyo embi injalo ke. Umuntu onomoya omubi uyaye engazibuki ukuthi lento ingifanele yini. Yonke into uyaye eyibone ifanele yena. Ithi ngilosi lithi uma nibeka umuntu noma uba umshumayeli noma ngumfundisi noma ngumkhokheli, noSathane uyaye abeke owakhe uzophikisa lo obekwe ngokusemthethweni. Athi mina ngibeka wena. Uma esesho njalo bese uyaqala lo muntu uyalwa uthi bekufanele kubekwe mina, hayi lo obekwayo ungedlula ngani, agcine ngokumbulala lowo muntu. Ngingapha embumbulu ngangambona umuntu esonta naye ebulala omunye umuntu isiZulu. Wabulala wangcatshwa ngoba nje efuna ukuba umshumayeli yena, kodwa engazi lutho, engazi ngisho ukukhuluma, kodwa nje ephike ngokuthi ngimdala kunaye, ngafika kuqala kulokukhoda. Wambulala kwabona bonke abantu bashoda mbulala. Lo muntu ngangamboni mina ngoba wayemuntu wayehlale evunule kahle, faka nebhishu, ephatha ubhoko meze esontweni, ifika ngesikhathi. Ngase ngithi akabusise amafutha. Ngelinye ilanga kwafika umuntu kimi ekseni ngeSabatha ezocela ukuba ngimbusisele amafutha. Ngase ngiyambusisela, ngase ngithi kodwa mase ephilile uya kusibanibani ekubusela amafutha. Wathi lo muntu ngamane ngaphinde ngizilile ibandla uma ungathi ngaya kusibanibani eyongibusela amafutha. Ngathi mina wathi lo muntu umthakathi. Wanjela ukuthi unezilwane ezabona wake kanti lo muntu lona sewakwabanjwa emzini womuntu wathi esebanjiwe waphunyuka wabaleka sebezomjoja, kodwa esekuleli ibandla, kodwa ongeke uzombona hlobo. Wangathi uma umbona esefaka amafota akhe, esefaka umNazaretha wakhe, esephethe ubhoko esethi inkosana, uzukholwa ukuthi ukhuluma umuntu kanti ukhuluma umthakathi. Isazilo singishenge
ngenhliziyo embi. Uthike uNkulunkulu inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Futhi ayilapheki. Ubani ongayiqonda na? Mina Jehova ngiyayiphenya inhliziyo. Ngihlole nezinso. Ukuba nginike ilona lo njengokwezindlela zakhe nangezithelo zezenzo zakhe. Ngike ngafunda ku Facebook abanye abantu engingazi noma bekuzingane noma ngabantu abadala bethuka umntwana okwaphinda angene. Bejabulela nokuthi uyagula. Bemfisela nokuthi kungcono ukuba afe. Ngamangala ngathi uSathane uhamba ngezinyawo esizweni esimnyama. Ngazibuza ukuthi uma umuntu ethuka umntwana okwaphinda angene, umuntu omdala kangaka nosebenzele kangaka isizwe sakithi, usuke edaleke kanjani? Lapha angikhulumi ngokwamaqembu ezepolitiki, angihlangene nepolitiki, kodwa ngibuka umntwana okwaphinda angene as a person, ukuthi umuntu othuka lowo muntu usuke edalwe kanjani. NoMandela ngakhuluma ngaye. Abanye abalandeli benkatha bangithuka bethi ngeseka iNC. Nomsholozi ngakhuluma ngaye ngendlela amacala athinta yena athethwa ngayo. Ngathi angazi ukuthi izinkantolo zase South Africa, ikakhulukazi yona iConcord, iwathethe kanjani amacala abheke nomsholozi. Ngangikusho lokho njengomuntu nami owazi umthetho ukuthi lento eyenziwa iConcord kumacala abhekene nomsholozi inhlekisa kumuntu owazi umthetho, ukuthi umuntu olijaji ekuConcord nokwenza enganikeza kanjani ama-judgment anje. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ekugcineni usekwazile umsholozi ukukhululeka. Noma singazi noma usekhululeke ngempela yini. Kodwa lapha ngikhuluma ngomntwana okwaphinda angene. Mina ngaqala ukusebenza nomntwana okwaphinda angene esenoDr. Bhengu. Yimina engathayipha umthethosisekelo wenkatha. Nokuxabana komntwana okwaphinda angene noDr. Bhengu ngiyakwazi. Ngoba ngangumabhalane eDlangezo High School. Lapho uDr. Bhengu wayeprincipal khona. Nabafana bentsha yenkatha abavukela umntwana okwaphinda angene. Abanye bagcina sebewelele phesheya. Ngiyakwazi konke lokho. Omnye wabuya sewudokotela, kodwa waphelela endleleni. Kodwa kukhona into ebonisa noma ubani oyaziyo indaba kaNkulunkulu, ukuthi umntwana okwaphinda angene ufana nomprofeti. uNkulunkulu nezinyanya zakwaZulu zihlale ziseduze kwakhe, zimbhekile. Lokhu waqala uShenge ukuhola inkatha. Akekho umuntu owake wabhekana naye wangamnqoba. Kuzo zonke izigameko omelana nazo, noma ngabe kungamacala, kuyaye kunqobe umntwana okwaphinda angene. Abaningi ababhekana naye babefa. Uma bengafanga begcine bengelutho. Wayengababulali, kodwa babebulawa uSomandla ngoba engafuni naye. Nabazama ukumbulala behluleka. Ngoba uMandela wayeneqiniso. Wakuvuma ukuthi umntwana okwaphinda angene ubehlulile. Wakuvuma lokho. Angeke ngibabale abagcina ngokufa. Kodwa oDr. Bhengu ababhala izincwadi ezinkulu bethi bayamhlambalaza. Lezo zincwadi zabolele emashelofini. Angiboni ukuthi namanje uDr. Bhengu engabe esayifunda lencwadi
owayibhala ehlambalaza uDr Buthelezi ngoba yagcina ingasho lutho. Ayikho into eyingozi njengokuba unqomele umuntu othunywe uNkulunkulu uthi uyaphela. Njengoba babesho nakuThelezi ukuthi iyaphela lento yakhe. Njengoba nakithi bekusho nje lokho. Sengiye ngizwe kukhulunywa ngoNobleman Nxumalo umzala. Kubatshazwa incwadi owayibhala ngomntwana wabaphinda ngene. Bese kuyacaca ukuthi lezi zingane azazi lutho ngoNobleman. uNobleman Nxumalo mina ngiyamazi. Ngangifunda naye iclass elilodwa eDlangezo High School. Lo mfana wayehlakaniphile kakhulu kwipolitiki. Angazi isifundweni zakhe. Kodwa into eyayimeqile kwakungukuphapha. Angaze ngimbone umuntu owayiphapha njengoNobleman Nxumalo. Sonke isikole sasimazi. Simazi nje ngokuphapha. Okuyisimanga. uNobleman Nxumalo, he was a jack of all trades, maybe a master of all. Kodwa ephaphile kakhulu. Ngiyakhumbula engitshela ukuthi yena uma ebhala incwadi akayibukezi okubhalile ngoba enakalenza iphutha. Wayetshela mina ngoba sasifunda naye. Manje ngoba wabhala incwadi eyayihlasela umntwana wabaphinda ngene useyinto enkulu. Kodwa angikholwa ukuthi ukube wake waphila ekukhulukeleni kweSouth Africa wayoba ilento osebatshazwa yona ngokuhlasela umntwana wabaphinda ngene. Abanye abantu babedume ngoba bebenenhlanhla ukufa. South Africa ingakalobuzi ingakakhululeki bese kuthiwa ke hayi kube wayekhona wayokwenza ukuthi how do you know? Ngoba bonke laba abakhulu nabo babaziyo ukuthi bayinto enkulu. Akusho ukuthi umuntu mawaya ekubushweni wayesefele ekubushweni wayezoba into enkulu mayesela. Cha. Naye uNobleman Nxumalo waduma ngoba wafa ephesheya lapho kulelwa khona inkululeko. Kodwa ngokumazi kwami ukube wakwaphila kwaze ngoba manje wayo end up engalutho. Abanye abantu bake bedume ngokweyisa. Bekwazi nokweyisa abantu abakhulu nabadala. Kodwa bona bengelutho. Ukuba wakwaphila wayezosifanela nabo bonke abantu okwakuthi ngoba babuya ekudingisweni bese bezibona beyizinto ezinkulu. Bapho sibundebele. Anazi usibundebele wayisa kanjani esafika. Wazi waba uPremier. Kodwa waphelela laphi? Akafile. He's useless now. Ngomunye umuntu wayehlasela umntwana wabaphinda ngene ngendlela esimangaliso. Kodwa abantu ababephuma phesheya kodwa behlonipha njengom Dr Mkhize abazange baze baba nenkinga. Noma bengasekho eParliament kodwa baphelile. Kodwa laba behlale bethuka umntwana wabaphinda ngene baphela bonke. Baphole kodwa. Baphole kodwa. Ngemazule kodwa wayisa kanjani sela kwaZulu. Alazi lutho ngale kodwa uyini namhlanje. Bonke ngababala beze bedlule kuthiwa kulokhoza ku20. Abanye bafa, abanye baphupha. Ngoba wayevikela uNkulunkulu. Ungamsukeli umuntu onoNkulunkulu. Ubakwazi ukubona umuntu onoNkulunkulu. Ngingababala bedlule ema20 okwathi ngoba babuya ekudingisweni base behlasela umntwana kwaphinda ngene.
kodwa usekhona umntwana baphela bona. Umntwana wakaphinda angene umulwele umuntu omnyama. Kungethi ngoba indlela obelwa ngayo yehlukile neyabanye bese ethukwa. uGandhi owayelwela amaNdiya wayelwa nge-non-violence. Kuyifilosofi yakhe leyo. Kodwa waduma ngayo i-non-violence uGandhi. Manje na-ke ngethi ngoba umntwana waphinda angene yena wachoose i-non-violence in his struggle bese ehamba ethukwa yonke amagundane la. Njengoba ngilapha ngimele iqiniso. Uthena umvangeli uma ufuna iqiniso ufanele uqala ube nesibindi sokukhuluma into as you see it. Nomntwana wakaphinda angene ube nendlela yakhe yokulwela inkululeko. Lokho akusho ukuthi sekufanele athukwe izingane zijabulele ukuthi uzofa. Umntwana wakaphinda angene uma kufika isikhathi sakhe sokufa uyokufa njengabo bonke abantu. Kodwa uyofa ayizulwini. Kodwa bonke labo abamthukayo okokuqala ngeke bakhule. Okwesibili sebefile bazoya ekulahlweni. Ngoba bathuka umuntu omdala engenze lutho kubo. Ungabomthuka umuntu omdala. Ikakhulukazi othandwa uNkulunkulu. Njengomntwana waphinda angene. Ubofuna izibusiso kuye. Njengamanje umntwana usekhulile. Bonke abantu abaphiwe ukuhlakanipha kwasezulwini basondela kuye. Befune kuye izibusiso. Ngoba ulidlozi elihle nelinesibusiso. Ngiyangidabuke uma ngibuka inkululeko eyathola ngumuntu omnyama. Ukuthi kule nkululeko abantu bangasikhanya ngokwazi ukulwa kuphela. Akukho okunye. Uthi ubaba ilanga iyokhululeka eSouth Africa. Kubuyele kubantu abamnyama. Kodwa lapho isikhulekile iyophathwa ikati. Angazi ukuthi washo ukuthini ngalokho. Kodwa yena wakusho lokho. Akagcinanga lapho. Ubaba ilanga wahamba emhlabeni ngo-1976. Engicabanga ukuthi yayingakapheli iminyaka elishumi ingonyama ihleli esihlalweni. Ngobukhosi bakwaZulu uthi ubaba ilanga lenkosi isingiyokugcina. Emva kwayo kuyophela ubukhosi bakwaZulu. Nalapha sazi ukuthi wayisho ukuthini. Kodwa uma ubuka ukwenzeka kwezinto uyaye uzibuza ukuthi ngabe sekungukuphela kwakho yini ubukhosi bakwaZulu.
sekuphele iminyaka edlulile eshumini sikhuluma into eyodwa ukuthi wonke umuntu oluyikholwa akazi ukuthi uShembe noYeshua zethunywa zikaJehova. Sonke ngokwezimfundiso zabo asinamathele kuJehova. Ithi ingilosi lithi uma abantu sebekholwe ngempela bobuthana bonke eJerusalem bezokhonza uJehova ngoba uNkulunkulu wethu wehlela kwaIsrael. Indlu kaJehova yaqala ukwakhiwa emhlabeni eJerusalem. Njengoba nathi sihlangene lapha sizokwakha indlu kaJehova. Amen. Washo njalo ubaba ilanga wathi asimakhele indlu kaJehova. Siyakha indlu, siyakha indlu, siyakha indlu yenkosi. Bafana sisize, bafana sisize, siyakha indlu yenkosi. Siyakha indlu, siyakha indlu, siyakha indlu yenkosi. Bafana sisize, mantombazana sisize, siyakha indlu yenkosi. Inkosi ngusiseni kuzwile.